Yazi abanye abantu balimele abayilimazanga bona noma ekuhambeni kwesikhathi bagcine sebeyilimaza bona. Kodwa indaba enkulu yaqala mzukwana belahlwa abazali babo. Yaqala mzukwana uyise emphika ethi yena kamzali. Omunye walahlwa unina esamncane, wayesiyamthatha yomphonsa kuyise wathi mina ingane yakho hamba uyikhulisele yona. Kuyinamhlanje nje ingane yakhe iyakhala, iyalila, ithi umama kakumazi, omunye uthi ubaba kakumazi. Uyayizasho noma exoxa noma ecabanga athi impilo yami ngiyacabanga ukuthi iyonakala mzukwana umama engithathe ngiphonsa kubaba. Omunye uthi impilo yakhe yalimala mzukwana uyise emphika ethi akamzali, la impilo yakhe yalimala khona. Kodwa mina ngithi noma isiphi isimo obhekene naso empilweni, ayikho into edlula ukwamukela ukuthi lesi simo ngeke ngisishintshe. Awunayo control over sona lesimo. Okubalulekile into engeke uzukwazi ukuyishintsha ukuyemukela ukuthi it is what it is and move on in life.